Yabhubha-ke manje. Are you ready for ubahubhe? Ake ngibone isandla phezulu, ake ngibone u7 phezulu. Ake ngibone u7 phezulu, sibala sonke abafowethu, siqala ku7. Sithi nje 7 6 5 4 3 2 1. Ye ngizowanyathela, ye ngizoninyathela, zoninyathela, zoniqofa. Mina ngizoninyathela, zoninyathela mina, yena ngizoniqowa nozoniqowa. Mina ngizoninyathela, mina ngizoninyathela nonke, ngisho kini nonke. Badakwe bonke. Badakwe bonke labo. Yelele yelele yelele, wemaye wemaye babo. Ngabe wenzenjani ekhaya? Ngabe wenzenjani ekhaya? Wenzenjani babo? Nizingela ukhozi. Yeye nithole bafana. Insizwa zakithi phela. Ngenze lotho. Ngihambe emoyeni. Ngelonge bafana. Simiyambi la. Lethani yethu. Engakavalwa. Ake ninyathelo yethu. Amaphambo. Hey madoda nginsizwa, madoda nginsizwa. Mama. Kahle baba, kahle. Umalende nkomaze wala ngomoya. Umalende nkomaze wala ngomoya. Wash! Awuma baba ufonini. Ongakha. Ayeye Johnfet, ayeye. King of Maskandi, asambe my selector. Yini nonke ma-Afrika mahle, lale sengibuyile. Yini nonke zinsizwa zaseMzansi, hey, sengibuyile la. Yini nonke balandeli bami, lalela sengibuyile la. Wemantongomane, lalela wena, sengibuyile la. Wesibuko samajongo, lalela wena, sengibuyile la. Awusilinga sajubula yedwa kwafabaningi, lalela mfana, hey, sengibuyile la. Wensizwa nonke phansi le Jolfet ngakithi, lalelani, sengibuyile la. Bayokhala bangithandayo, bayokhala bonke, bayophakamisa u7, phakamisa nawo. Okhala okhala okhala. Wena ungangithandi phesheya kothi sikini nonke lomanje lena nalena nalena lena lena yathanda bafethu zokhala zonke izihlwele zokhala zonke ngiyongeza ume kabili kathathu noma ingene shona lena lena noma ingene ngithekini nyoza ingena nini. Ningalimini ukuphi mnumzane masibana bayifaka amazambane ayisadlekwa kona nawe ngeke usalunga. Ubhibha lentombi liyeke isoka layo ifike ijaye kuyena awuzwa yini. Udlula benza njalo nto vela zibe sengathi akubonanga lutho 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 sithando. Namanje ngisababuka into ngibabuka kancane nje kade ngibabuka. Hawu suka bo mina ngiphuma phansi eJolvet le ngakithi madoda hawu suka ninika ngeke ngisazibalile yazi ngakithi ziningi kakhulu nawe South Coast ngithe umncwenyana ngizonigcoba nakulo nyaka ngithe mina ngibuyile ngifuna. Ayikona ke. Akumina neze. UJehova uyazi akumina. Salusuyibamba ke. Ibambe DJ ibambe. Sengizwile bethu yeza. Awungamshayela uthelefoni we. Navuma nadlula ired. Usufuna nemakamereni wele. La la la. Awusho usufuna nemakamereni wele. Wathula windiya yini? Awuthatha nantu kodwa nshonqa ntuthu babu. Wasale mbale. Wasale. Ibizwa ngani na lento yenzayo wengane yami? Awushibizwa ngani na lento yenzayo wengane yami? Njengoba wena awunomngani wami webabo. Yilengele mawenwe. Yilengele mawenwe. Nhliziyo yami. Hey! Nizongivotela ngithi. Hayi bangangishaya kwenye indawo, hayi eJolvet. Bakhona abangithandayo ngithi la ngakithi. Wonke umuntu ogcwala ngoba umzini safeni wami phezulu. Ayisho ukuthi ngibalulekile. Yabo zimane enza nje kwavela kwathi angigijime ngefridge sivele sichamele efridge. Sichamele efridge waya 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 noma nakavivi. Omile eduze kwakungafuna ukunyakaza umnyathele ngoba ngimazi umele nsibhisi. Sisuse isidumo. We DJ, ikilingeke icime li. Emthombeni beqhamuka ingane zakwethu. Nibashayele izandla, bathe bafuna ukuphathwa kahle. Bangaqaswa. Mthombeni. Angifuni ukuqamba amanga mfowethu, bengingafuni kuvala ubahubhe ukhulume kube sekuvala nini. Ngifuna kukhulume wena uzibongele bese kuvala ubahubhe sesihamba siqedile manje. Sanibonani! Sanibonani! Niyaphila? Hayi saphila nathi ngenza kwethu. Bafowethu sidlulise okukhulu ukubonga kumina egameni labafana bakaMgqumeni ekutheni nikwazi ukuthi niphume ngobuningi benu nize lapha nizosaphotha lo mcimbi omkhulu kangaka bafowethu. Lokho nje kuthina kukhulu kakhulu ngale ndlela engeke ngikwazi ukuthi ngiyiqalele bafowethu. Siyabonga kakhulu. Hayi-ke ngoba phela besivakashile kaKhabazela. Khabazela sibongile nakuwena, fanele sibonge, siyabonga nakuwena ukusiphatha kahle mfowethu. Bonga abantu bakho. Oh noma ngabe izindle zodaka. Oh noma ngabe izindle zodaka. We mntanami kusekhaya la. Kusekhaya la. We mama. Ngale ngoma nje ngifuna ukubonga kakhulu ukuthi ngiwumuntu ongelutho kodwa abantu bangithathisa okwento enkulu. Ngibonga kakhulu, ngizoqala nje ngibonge abaphathi bendawo bangakithi. Ngibonga kakhulu eqembini elibusayo kuyilona elingidedelile langinikeza indawo ukuthi ngikwazi ukubiza abantu bami bazongibona. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Mina ngikubiza ngosisi ukuthi la usuwomunye umuntu, ukuthi nje mina-ke nginalento yokuthi usisi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi unginikeze nje ithuba lokuthi ibe yinhle kanjena, ngoba ukuba ubungathandi bekuze bengeke kuze kwenzeke nethimba lakho. Ngiyabonga kakhulu, ngibongele nakwabanye. Ngiphinde ngibonge bafowethu kuwona wonke umuntu, insizwa ney'ntokazi ezithe zayeka iy'nto zazo. Ngiphinde ngibonge kubaculi abangihloniphile bafowethu, bathi cha mfowethu siyeza entweni yakho, kakhulukazi abaculi abazosixhasa. Angisayikhulumi-ke abafowethu ontanga yethu esithe nje sithi basiza la, siza kwi-competition yethu sayenza ngokuthula nangokuzwana. Ngiyabonga bafowethu, ngibonga kakhulu, ngiyathembisa nami lento eniyenza kumina ngiyoyenza kumina ngelilanga. Le nhlonipho eninginika yona nami ngiyoninika. Ngiphinde ngibonge abaphathi bomcimbi ngokwey'gaba ngeke ngichaze into eziningi. Ngiyabonga nje bafowethu, ngibonge kakhulu ukungihlonipha. Ngithi izandla yidlula ikhanda. Okukhulu okuzayo angibonge mina, sesohlangana embizweni yaseThekwini. Haleluya. Bashaya izandla besehla bafowethu, siyabonga kakhulu. Ngicela ke kuqaleke ngolayini ngokuhleleka bafowethu, uyazi ukuthi uyakweliphi ibhokisi njengoba kuhlelekile nje. Amen izingane zakwethu, akilutho ngaphandle kwenu. MC Nkunzi emnyama, umnyama umuntu umnyama ntiye emnyama nduku zezulu. Unkole umuntu mfazi emhlabeni sesengoleni. Uhlabana bephika bethi yahlabana kangaka versus sound number 1. Umbone bone umbone sithela kwathi udikoloshe. Untanzi mntana phambi kwamasokazo. Amen izingane zakwethu, nibe njalo, siyabonga. Futhi angaphuphanga ngesimo sewudoma ekhuluma into esile, kuvele kuthiwa umphuphe lo. Angithi niyazi ukuthi sovota la. Wonke umuntu waseJohannesburg angithi uzofaka kubahuphe. Wonke umuntu waseJohannesburg angithi uzofaka kubahuphe. Nawakamgayi futhi angithi. Ekho-ke ngiyathanda la. Kunabanemthegi uyabazalicishe ngakhohlwa. Kunabanemlwafakile ezandleni. Lelo thikithi ungisize ungalikhiphi. Bakhona abazolinqamula lona. Ngoba beke walikhipha bafika soliphethe ngesandla lapha. Izodisqualifywa lelo voti ngelizwe lisabala. Kanti lapha isitshini sabomvu ligcwale ukuthi yezwa yini? Insizwa abantwana embumbulu engolela. Hayi suka khona.